Buddha. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Days of the week, manje ngihlanganisa iviki. Kanti why manje ziwa nini? Days of the week, manje ngihlanganisa iviki. Kanti why manje ziwa nini? Yes, gela on a Monday. Bese ngiyebholeni on Tuesday, Wednesday lapho siphuma kanjena. Lapha ngihambe ngeda ngihamba nabo Thembi. What about Thursday? I got a lot to do on that day. Nigga, it's a cleaning day, but I still got Friday. See what wire on that day. I will never rest until it's Saturday. Even on that Saturday, dog, I am killing it. Nigga, I'm not hungry, but I know I'm savage, and I sleep on Sunday. Vele ziwanjala, I mean like every day. Vele man just lala, I'm a holiday. Weekends, weekdays, talking about the big decks. Many years, many days, 350 days. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Hey, it's cool. It's me, Kamba. Correct. Suya. Ngibangise ngani mfethu. Kuphi nendawo? Ngifuna ukubona lesinto ngisibambe izolo. Hawu soyabamba. Ndawo yazi. Angisho ke siphi osibamba? Siye salema, situation is complicated. Hawu angibeke stazi. Feda sibe siye. Uchaza ukuthini mawuthi complicated? Ngihamba nomfowethu. Sure. Bona abantwana lamashita ayi2 nalo mntwana lo. Yeah. Masivela lo mntwana lo uyangikhomba. Awukhomba uye futhi. Ukhomba mina utshela leza ukuthi nangu lo bhuti ongishelayo. Mase kwase kwenzakaleni bakubiza. Obviously abafesi bangibiza bathi woza la. Mina ngithi angifuni. Hawu bakubiza bayazi ukuthi wena uyamshela noma bafuna ukunderstand kahle. Bafuna ukunderstand kwenzana manje mina ngisangifuni umuntu vela ngibambe esiqeni ubunye wangigcoba nje angishaya nje mfethu balokhu bayangishaya imali awungichazeli kahle lo muntu uyambamba noma uphusha naye ngisamshela manje waluyisa pho umuntu osamshele hayi kunokuthi mhlawumbe uyibambana nama ngazi inkinga mangishela ngazi abafethu noma bafuna ukujula nabo kwakhe na ukuthi ngibuze abafowabo noma kwenzakalani abafowabo labo ayi2 ukuthi kumele bamlele usisi wabo phela akukwazi ukuthi nawe mfethu ngasuku xa ukuthi yonke into izoba yakho yabona yonke kodwa ukulela usisi wabo ngeke ngisize bangamlela usisi wabo maligcina ngeke bajule naye okwabo nami angikwalike lokezo kodwa nawe kumele uku-understand lokuthi hayi yonke into uthi yakho yezo Tshela-ke uma ukuthi bayaphinda bakubhayizise. Kama lento le akusinto esingayilwela. Into engihlala nayo uthi uyamntwana ngifuna ukukhuluma naye ukuthi baba. Mina ngizoke ngikhuluma naye. Hayi ngiyabuza asivele kusamba. Azathi khona abakuhlanganisa lapho. Hayi sibisiza. Ngahlanganisa la. Awukhethe uthekwa ukubuza. Yebo. Unojalo usuyajala wena la ekhulu. Wasibala ekhulu. Umsabu mfana. Kangahle umuntu omdala. Yona.
Yini bakuna ukuthi umuntu utala military. Manje wa military. Ngisayi. Awusabaza abantu abadala. Manje uba ukama. Igama lami Uthanda. Nezini ngicela wazi nani nomfana. Sa mhlawumbe uyabhema mhlawumbe usuyadoba nje. cha malume kade ngiyesitoro From today ngisakufuna ngaphandle qaqini ngifuna endlini from namhlanje. Yezwa yini? Yes. Yefana lo nyemazi lo. Gana mina mfana wami. Wena from today ngisakubona ubona uphinde uhambane nomfana nezwa. Futhi sekuhamba futhi manje. Hamba. yo malume cela umxoshi malume Hey man, ane ngithi ngibeka okwami nawe bethu uyabeka futhi. Hey wena ngithamba wena. okumkhapha ke ngimjikela Hey wena man shit. Ofika ngizolo wena la. fikizolo malume ngifike day before Sazi ukuthi ngithini manje. Mangikhuluma nawe uyakhuluma nje. Hambani. sabonga malume Mfowethu sengihlangane nale nkabi lezi besizibiza izolungula Bayenzeni bohlala bayenzeni bathini no? ngibe ngisifihlile ngale khoneni bayakhuluma nje singazi bakhuluma Bafukela abafazi bayahleba singazi yabazi. mhlawumbe sesisuku sazi Bulawa ubaba. ubaba phela le nto le ngithi izolo besishaba Ngisha abantu manje. Mina ngisotsha sokwazishaya nabantu kodwa imali yami yaredile khona engiphethe nje kungazi ngiyobuye ngikubone baba ngiyobuye ngikubone Awuyadlali. I-50 rand. ngiyobuye ngikubone ngithi ngasho ngiyobuye ngikubone amtshele lapho awunjani Kanjani? Yazi ukuthi lo muntu lo ngimcabangele ngimfakele lento le discount phela. Lo ngimpathalisa 500. yakhaya Ayina lesoni. ngaphendula serious unjani ka Othi dele ngihamba. Hello. ngisakutshela abantu isihlahlangana nale ngayo manje bangidlenela angijama ngidise ngikafile ungazi batshena Yazi yini? Yazi yini? Lapha la sixoxa. Kambe kanjani? Namhlanje nginombheka ngithola Umthola. Uthena tena ngathi uyakuye. no ayithi mina ngisho ngithi imali engayombheka ngikhuluma ngathi singibheka phela ukuthi ngithola Phela nawe ubhede kakhulu nabo umuntu uyazisa le ngane siyeza. Ingane izobhula ukuthi ukhona ozama mhlawumbe. ngicela like ungivindele Ulindele kanjani? actually yiko bekakhuluma naye yimi like umuntu okhuluma naye kulamalanga engithi ulindele nini Hayi ngiyakuzwa mina futhi yayenza into isho kodwa nje into umuntu uyazi awukho wedwa kuleya ngane. kodwa mina uyazi ungakwethu wena Bese bashaya labafana labo. Phela ndidlala abafana. kodwa ke ukuthi sibe nami into engiyifunayo ukukhuluma naye avoid ngifuna ukuthi kuliwe mina ngihlangenanga nabafowabo mina ngifuna ukukhuluma naye Oh no, uya-avoid kahle. avoid ukuliwa mina ngifuna ukukhulunyiswana nje ngaphandle ukuthi kuliwe ezandleni kuliwe kanjani
Bona uma befuna impilo bona senze njani thina? Noma ngithi izinto angithi zimoshwa umlomo phinde zilungiswa umlomo sokhulumisana nabo into engihlale nayo ule chase lo ayibona Sakutshela baba. Angazi bayifunani ingane yasekhaya awazi. Mana. Ingabe ukhuluma ngayo lento engitshela umjitha? Ayazi bayele banginyanyisa la. Bayele banginyanyisa. Oh, futhi bona laba. Siyawubuyisa umqondo. Hayi angisazi. Wenze njani? Sibheka kabi. Omunye lo wabo lo. Ungabafana lokho kazi kongibuka. Kuphi? Bangithungile. Ngidlalele ke kodwa orekile. Yo, Blaze be going up. Impilo yamile na ngenza kuphela ngeke ungenze next azingishela ayinyathela ngeke ungenze next azingishela ayinyathela angithi impilo yamile na ngenza kuphela ngeke ungenze